Ngokuka Luka 4, uJesu egcwele uMoya oNgcwele wabuya eJordani, waholekela ngomoya ehlane, elingwa nguSathane izinsuku ezingama40. Akadlanga lutho kulezo zinsuku, seziphelile, walamba. Wayesethi kuye uSathane, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, yisho kuleli tshe ukuba libe yisinkwa." UJesu wamphendula wathi, "Kulotshiwe ukuthi, akusinkwa sodwa umuntu azakuphila ngaso." Esemenyusela entabeni ende wambonisa imibuso yonke yezwe ngomzuzwanyana. USathane wathi kuye, "Amandla onke lana ngokunika wena kanye nenkazimulo yawo, ngokuba inikwe mina, futhi ngiyinika noma ubani ngokuthanda kwami. Ngakho-ke wena, uma ukhuleka phambi kwami, konke kuzakuba ngokwakho." UJesu waphendula, wathi kuye, "Kulotshiwe ukuthi, wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa." Wayesemholela eJerusalema, wamisa esiqongweni sethempeli, wathi kuye, "Uma uyindodana kaNkulunkulu, ziphonse phansi lapha, ngokuba kulotshiwe ukuthi, uyakuyaleza izingelosi zakhe ngawe, zikulinde. Nokuthi, ziyakukuthwala ngezandla, ungaze waqhuzuka etsheni ngonyawo lwakho." UJesu waphendula, wathi kuye, "Kwathiwa, ungayilingi iNkosi uNkulunkulu wakho." USathane eseqede ukulinga konke wamuka kuye isikhathi. UJesu wabuyela eGalile ngamandla kaMoya, udumo lwakhe lwanda kulo lonke izwe langakhona. Wafundisa emasinagogeni abo edunyiswa yibo bonke. Wafika eNazaretha, lapho wayondliwa khona, wangena esinagogeni ngosuku lweSabatha njengokwenza kwakhe, wasukumela ukufunda. Wanikwa incwadi ka-Isaya umprofethi, wayivula incwadi, wafumana indawo okulotshwe kuyo ukuthi, "Umoya weNkosi uphezu kwami, ngokuba ingigcobile ukuba ngishumayele ivangeli kwabampofu, ingithumele ukumemezela ukukhululwa kwabathunjiweyo, nokubona kwabayizimpumputhe, nokuhlenga abacindezelweyo, nokumemezela umnyaka omuhle weNkosi." Wayigoqonga incwadi, wayinika isikhonzi, wahlala, amehlo abo bonke ababesesinagogeni amgqolozela. Waqala ukukhuluma kubo, ethi, "Namhlanje ugcwalisekile lo mbhalo ezindlebeni zenu." Bonke bamfakazela bemangala ngamazwi omusa aphuma emlonyeni wakhe, bathi, "Lo akasiyo indodana kaJosefa na?" Wathi kubo, "Nempela niyakusho kimi lesi saga sokuthi, Nyanga, zelaphe wena. Lokho esikuzwile kwenziwa eKhaphenawume, kwenze nalapha ezweni lakini." Wathi-ke, "Ngiqinisile ngithi kini, akukho mprofethi owamukelwa ezweni lakubo. Kepha ngempela ngithi kini, kwakukhona kwa-Israyeli abafelokazi abaningi emihleni ka-Eliya, lapho izulu lalivalekile iminyaka 3 nezinyanga eziyisithupha, kwabakhona indlala enkulu ezweni lonke. Kepha u-Eliya kathunyelwanga nakoyedwa kubona, kuphela eSarephitha laseSidoni kowesifazane ongumfelokazi. Kwakukhona futhi kwa-Israyeli abanochoko abaningi ngesikhathi sika-Elisha umprofethi, kepha akuhlanjululwanga namunye kubo, kuphela uNayimani umSiriya." Bonke ababesesinagogeni bagcwala ulaka bekuzwa lokho. Basukuma, bamxosha emzini, bamqhubela ekwengameni kwentaba umuzi wabo owakhiwe phezu kwayo, ukuze bamkhalakathelisele phansi. Kepha yena edabula phakathi kwabo wamuka. Wehlela eKhaphenawume umuzi waseGalile. Wayebafundisa ngosuku lweSabatha. Bamangala ngokufundisa kwakhe, ngokuba izwi lakhe lalinamandla. Kwakukhona esinagogeni umuntu onomoya wedemoni elingcolileyo, wamemeza ngezwi elikhulu, wathi, "Hiya! Sinamsebenzi muni nawe Jesu waseNazaretha? Uze ukusibhubhisa na? Ngiyakwazi ukuba ungubani, ungongcwele kaNkulunkulu." UJesu wamkhuza wathi, "Thula, uphume kuye." Idemoni lamphonsa phansi phakathi kwabo, laphuma kuye lingamlimazanga. Behlelwa ngukwesaba bonke, bakhuluma bodwa, bathi, "Yizwi lini leli lokuba ayale omoya abangcolileyo ngegunya nangamandla, baphume?" Kwanda udumo ngaye kuzo zonke izindawo zangakhona. Wasuka esinagogeni, wangena endlini kaSimoni. Kepha umkhwekazi kaSimoni wayebanjwe ngumkhuhlane omkhulu, bamnxusa ngaye. Wamengama, wakhuza umkhuhlane, wona wamyeka, wasuka masinyane, wabakhonza. Ukushona kwelanga bonke ababenabagulayo izifo ngezifo babaletha kuye, ebeka izandla phezu kwabo ngabanye wabaphulukisa. Kwaphuma namademoni kwabaningi ememeza ethi, "Wena uyindodana kaNkulunkulu." Kepha wawakhuza, kawavumelanga ukuba akhulume, ngokuba ayemazi ukuthi unguKristu.
Sekusile, waphuma waya endaweni eyihlane, izixuku zamfuna, zaze zafika kuye impela, zambamba ukuba angamuki kuzo. Kepha wathi kuzo, nakweminye imizi ngimelwe ukushumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ngokuba ngithunyelwe lokho. Washumayela emasinagogeni aseGalile.